Siyabonga kuyona ke channel ngonqaphambili channel yakho. Siyabonga ukuthi uqhubeke usilandele, siyabonga ukuthi uyasubscribe, siyabonga ukuthi uyacomment, uyabuza imibuzo, siyabonga ukuthi uyalike, uqhubeke kwenze njalo. uNkulunkulu engathi angavula iminyango. Kona konke okudingayo empilweni yakho ayakuvulela iminyango njengoba kunjalo. Namhlanje sithe phinde silalule inyawo, sihambe udokotela wesintu, udokotela osebenza amakhambi esintu, ubaba uShobel'khulu osebenzela eMabopane. La sikhona khona eSepitoli, eMabopane, eClipgate noma ke Cliphart, la khona Cliphart. Dokotela kunjani? Siyaphila kunjani mfowethu? Siyabona la uwenza umgidi. Abantu abaningi mhlophe masikhuluma ngomgidi ngenze kangazi. Siqale sichaze umgidi. Masikhuluma ngomgidi sikhuluma nje ngani in short? Uma sikhuluma ngomgidi sisuke sikhuluma ngento mhlambe kuthiwa i-ritual yabantu abadala. Lapho sisuke senza khona izinto ezithintana nabantu abadala, ikakhulukazi ebantwini abahlushwa ngamadlozi. So sukwenzela ukuthi nikwazi ukuthi le moya esuke ibahlupha ingasakwa bahlupha kodwa ikwazi ukusebenza nabo. Yebo kunjalo, angithi uma senza umgidi sisuke siphakamisa lesidalwa esisemuntwini esisibiza ngokuthi kuyidlozi elihlupha umuntu limsusa ekhaya liyomfaka emzini omunye umuntu bese lithe khuleke emagcekeni akhona bese ke yothwasa. Manje ke imigidi esiyenzayo lapha ekhaya ithintana kabanzi nokuthwasa, ikakhulukazi emadlozini okuyamadlozi wamangoni kanye namadlozi womoya womndawo. Yona imoya osenza kakhulu ngayo kuyilungisa ukuthi bese esimeni esright. Abantu abaningi bayasebenza njengamanje, uyatohoza umuntu and uyeza ukuthi uyahlushwa imoya. Kodwa kube nzima ukuthi ayothwasa kuzinto zakhe mhlophe zibe ku level right. Ngenxa ukuthi ubona lokuthi ufuna shiya umuzi nohlala manje emzini womuntu. Yabo. Shiya umsebenzi manje ufuna nohlala lapha ya. Ikhona indlela elula wena njengoShobel'khulu eyenza ukuthi umuntu noma eqhubeke esebenza angakwazi ukuthi ephothule uhamba suke efanele iphothule. Yebo ikhona indlela umuntu engenza ngayo ukuthi ekwazi ukuthi edlulise isimo sokuthwasa futhi ephothule nangendlela ekufanele. Kodwa indlela okuyiyo ileyo ukuthi ethintane nayo ugobela lwakhonjwe kuyena bese kuba uyena omphakamisela amagobongo emcelele nasedlozini lakhe, ngoba phela idlozi sike sithi amadlozi ayithutha awezwa ngendlela noma walaleli ngendlela thina esilalela ngayo. Emcelele ukuthi nangu sibanibani usezothwasa lapha ekhaya, kodwa ngezizathu ezithile nezithile uyohamba phela ehlala ekhaya ngimphehlela amagobongo iphathe na umthetho emakafika nalapha etohoza khona bese fike mhlawumbe ihlala esihlalweni, ngoba phela uthwasa kahlala esihlalweni. Uma sekuchazwe konke lokho kuyenzeka ngempela ukuthi kuhambe kuvuleke yonke into yomuntu ihambe kahle, futhi ke sesifike kuleli singa lokuthi sike sibe nendlela yokuthi sidocumente izinto oyise Mkhulu bethu ababengayidocumente ukuthi uma isefika ethola amanotes anjalo bese enza irevision ebonisana nogobela ukuthi ngabe yikona lokhu nalokhu ephume eseqondileke njengomuntu idlozi elimbonise isikole, ngoba uma limphuphisa isikole lisuke lifuna lokulwazi. Manje okay, njengamanje kunzima bayifew abantu abathi ngithengilele ngabonisa ukuthi ufune ngiye kubani umuntu, sekuba i-option yami ukuthi ngihlushwa ile moya, sengifuna umuntu onolwazi olu specific kule moya engihluphayo, if umoya womndawo ofuna ukulungiswa noma umoya womndiki noma umoya othile. Manje yena usekholelwa kuwe, yayibona ufuna ukuza kuwe kube wena omhlambulula, kuyenzeka kanjalo yini noma ayifuna linde kuze ube lo muntu azongitshengisa akatshekiswa seside isikhathi iminyaka iphelile lokho abezi kumthetho hayi ndoda sikuhlupha nje sifune kuloya muntu. Vele abaningi manje sekuba ukuthi it's an option enginayo ukuthi hayi ngathi ngiyamthemba uShobel'khulu angeke kuyi afike adlale ngami uShobel'khulu, yayibona ubena. So kuyenzeka umuntu mhlawumbe uma shwele moya angakwazi ukuthi eze kuwe mhlawumbe wena umnquseleke ukuthi le thonga limkhombe kuwe noma ithonga lakho noma idlozi lakhe lisuke limfuna athwase noma lifuna egcina ukuthini eze kuwe bese niyalinqusa ukuthi hayi
njengoba usefikela kimi akusale kube yimini ophatha umsebenzi ngimlungise izinto zakhe ekhaya ngoba phela aloku akufika iphupho elisho ukuthi akaye kuphi sihamba isikhathi and inhlupheko iyaqala manje uyayibona ukuthi izinto secala ukubheka ngiyawuthanda lo mbuzo kakhulu Julile ake ngiqale ngithi idlozi alikhulumi ngamaphupho wodwa liyakhuluma nangonembeza kuwena uthi uma uzwa into ukuthi hayi la ngathi angizwa kahle uyithola ekugcineni uthola ukuthi kuyiqiniso lokho kusho ukuthi usukutshelwe ilona uyabikelwa abanye asingavele ngabikela ilona lento ebala kuwe ukuthi ngathi ukholwa kulo noma ukholwa kulo sekukhuluma kwedlozi ukuthi hayi ungayi kuye noma yiya kuye manje ke ngike ngithi phakathi kwayo yonke indlela idlozi elikhuluma ngayo yinye nje indlela eyinkinga ebantwini ekumele bayicaphele amaphupho ayakhandwa zikhona izangoma zakwethu nabathakathi nabantu abangathwasi